wathi yena ngakubulala wena na. Ngathi kungcono kumina ngoba ngikhule ngako ukuhlupheka. Manje nje yena uzohlukana nami manje semntathi ngenze ngamabomu ukuthi akhule aze abe ngakha ngigcinile ngokuba ngifuna ukuzwa ngawe ukuthi uzokumshiyaphi. Ngathula. Wathi selokho eqalile ukufunda ufundisa obani? Ngathi mina wena. Wathi njengamanje nje ubani omaziyo mangabe ugugelo. Ngathi mina wena. Wathi wena ukusuka ucele kubani ngoba ukazi uzwazi lutho ngaye. Ngathi angaze ngisho lutho kumuntu. Wathi ubani ke oye amnikeze akudingayo engacelanga kumuntu. Ngathi wena. Waphinda wabuza wathi uzoyishiyaphi property yakho mamphefumulo wakho uphuluzo. Uthe suka wayeyisa kulo mntwana lo phakathi entobhomeni. Wathini impumela? Kusho ukuthi lana ngibona engathi kuseklasini ukhona abantwana lana nomuzi ukhona lapha phakathi nami ngikhona ngilalele bona. Kusho ukuthi bese ngathi kuthiwe umuzi akasho nje ukuthi kusukela emncaneni bakhe ubani nje umuntu oyedwa angammisa ukuthi kuze kube yilesi sikhathi impilo yakhe imingayo ukuthi ubongayo. Shuthi umuzi mase iphendulela athi mina akekho umuntu engambonga impilo yami kusukela emncaneni kuze kube ngaka ngibonga isikhwama sezulu. Waphela kanjalo. Uphela lo muntu. Sesikole. Ungakanani vele nyamngani. Umnyanga yazi mazi hlale ngimbuza zonke izinsuku nami. No unasebe. Ngiyamkhohlwa nomkhohlwa. Mama Gumede ngezwe before ngikwazi nje edududu ukuthi wahamba angisazi nomambani linethi izulu kwakumama uZwane lo mama uZwane lo esinaye vele enkonzweni. Yebo. Oh okay kuthiwa uhamba naye linethi izulu enethwa umama uZwane wena imvula ingakunethi mhlambe ungasithi fahla ngalokho. Yebo sasike sobabili. Sasibani ingane wakhona nobaba unkala lapho. Kusho ukuthi sasikade simi inkonzo izoba sesikoleni sasedududu. Thina sofikela kaMamzwane. Kusho ukuthi la kaMamzwane kukhona vele nabanye. Omunye wabo lapho wayekhona kwakupromise. Mhlambe bazomkhumbula abathandekayo. Sasibaniinganyana nje sizosuka kaMamzwane sesiye enkonzweni ngesikhathi senkonzo. Sasheshe safika ngoba sisuka kude. Kusho ukuthi lalina ke izulu lina kakhulu ngohlobo olumangalisayo. Imoto zazingakwazi ukuhamba emgwaqweni kaMamzwane nje obumumbi nje. Kusho ukuthi wasethi uMamzwane asizuhamba ngemoto kuzohanjwa ngezinyawo sekuyiwa enkonzweni esikoleni. Kusho ukuthi sase siyaphuma ke sonke njengoba bephuma nje sebefakile impahla zabo eplastikini abazofike bashintshe ngazo ngoba isimo sezulu sasinzima kakhulu. Nempela kusho ukuthi lana liphazima nokuphazima futhi ngendlela lina ngayo. Sibaningi. Safika esikoleni. Masifika esikoleni bamanzi bonke. Ngangomile mina. Nokho akungithusa ngamina ngoba vele kuyaye kwenzeke noma ngihamba la edrobheni. Uma ngabe ukuthi isimo sezulu sihlasele kade ngalindele umuntu. Wabonke abantu ufica befaka amaplastic amnyama bewathathe emisebenzini abanye bayacelile. Kodwa mina ngigqokela nje lento engigqokile. Ngifike ngikene ngihlale futhi mangihlala ngiyahlala eduze komuntu ombethe iplastic eTexini. Noma ngangithinta iplastic angibi manzi. Ngafika ngomile ngempela ngalelo langa inkozweni. Vele kokusho ukuthi angangithusi mina ngoba vele anginethwa mangihamba nje mhlambe kufika isimo sezulu net. Mabefika la kusho ukuthi bayakhama. Bona banginakisa ukuthi mina ngomile. Kanti sifika abanye sebekhona. Uma abanye bekhona nabo banekile ezamlela zabo. Abanye sebekhamile, abanye sebephinde bashintsha bathatha impahla beqole ezimazi bashuthe amaplastiki bazibeka lapha. Manje mina mangifika nje ngihlalele bona babhizi batatazela basokube mabebona ukuthi kanti mina ngomile. Kwakungangithusi mina ngoba vele into ejwayelekile. Tema ngabe ukuthi ngenza umsebenzi wenkosi. Uma ngishuthi isikhathi esiningi uNkulunkulu bengisebenzisa ukuba ngihambe ngenyawo. Bengisuke la monti ngezinyawo ngiye emlazi kwa elegcineni komlazi ngenyawo ngiphinde ngibuye. So makufike isikhathi esithize sokuthi ngihlaselwe isimo sezulu. Izulu ngangigcina liza lapho ngibona ukuthi ivuli yeza.
mase seyifikile emva kwami la ngidlule khona bese futhi ngibona ukuthi okay isiyagwagwesa ihambe lapha ya mangifika lo ndawo njalo ngifika isihlehlile la kade ngihamba khona seyisondele ngize ngiyofika lapho ilokhu ihlehle la ngemuva iyosondela kodwa futhi ingangifici mina nje kusho ukuthi ngikujwayele angaze kuze kunethwe veleke nje sekungiqala ukwenza umsebenzi wenkosi kuze kuphethe nje kuphela ukuba bayafika bayabamba bayashintsha kanti futhi ngokunjalo kunengubo babudlamini angithi angangigqoka umgqibelo ngeke ngafika ngayo ngiyayikhumbula benginengubo ngigqoka iminyaka emithathu ngingenayo enye impahla kukuphela kwayo mase ingco lengubo imbala omhlophe i-cream white lengubo ayikazi izishe lengubo ayikazi izidabuke ngize ngayibeka injalo noma nje ngiganikhombisa injengoba injalo ngigqoka iminyaka emithathu iyodwa zwima ngabe ngiyiwashile ngimbatha ingubo yokulala kusho ukuthi mangabe sekufika isikhathi sokuthi seyingcolile ngimtshele ngithi inkosi Jesu lengubo seyingcolile thawela inhlanzeko seduze kwakho manje njengoba lengubo ingcolile liyana eminyango wena ufuna ngiphume ngiye kosebenza cela lengubo yome njengoba izulu lina ngiyiwasha ngempela ngiyiwasha ngiyineke ngizigoqe ngengubo yokulala ngokuphela kwayo phakathi kwezingubo yome yodwa liyana izulu eminyango ngingenisa yona nebhitikoti lami komile ngigqoke ngiphume ngihambe zibe ziqhubeka nokuba mazi zinethwa lesi simo batshele ma ukuthi wayithengaphi le ngubo okay lengubo ngayithunga ngezandla mina ngicela abantu bakhombisa sinafisa uyibona sicela ukuyibona njengoba ineminyaka emithathu nje ngayithunga ngezandla ngiyithunga khona ngisehlane nakhona imali yakhona ngathi mangiyithola ngejabula ngohlobo mangasayo kanti ingubo yokuthi imali yokuthi ngihambe ngiyothenga indwangu futhi ngatshela ukuthi ngithenge kusiphi isitolo commercial lapha yebo la edrobheni isitolo seyindwangu esithize futhi kwakakhonjizwa ukuthi le ndwangu ikuphi neneyindwangu njengoba indwangu zingaka amagama eyingekho kuyona yodwa zazikhona ezinye kodwa ayona angithi zikhona neminyembala emhlophe ne-cream white kodwa yona yakhonjwa iphakathi kwathiwa yona iphakathi nendawo lendwangu engizofike ngiyisike mina kusho ukuthi mangabe ngenza kanjalo ngase ngiyahlala futhi ngalinda ngoba vele ngilindele ukuthi aphinde futhi akhulume lokho akhulumayo uma ngabe kuthi kufika isikhathi ke sokuthi ke le ndwangu wathi washo umzalwane ubani akathenge ukotini inaliti iskere ongakaze kuze kusetshenziswe futhi akutheke ngemali azobe eyithathe endaweni ethi khona imali ezofika le mali mangabe ifika angayisebenzisi la ithanda ukuyisebenzisa khona ayekothenga ukotini nenaliti neskele futhi wahlala kwalindwa ke nempela ngiyamuzwa hawo usibanibani usengiphi imali kusho ukuthi kwase kuba yileyo mali akuthunga ngayo okay ngiyabonga sisi iyona ke lengubo njengoba uyibona nje isebenza iminyaka emithathu ayikazi izishe ngisho ishiswa nokoni into ayini vele yome kanti ifabric yakhona ilight nje futhi ubona ngabe sike yasha iminyaka u3 iyodwa and ngiwasha ngiyilinda ngithi into mina ngithile thola ibusiso zenkosi ngithola ugcobo ugcobo lo olukhulu and izandla yonke Iduku lakho. kuthi-ke babudlamini ngithi embhabhadisweni le ngubo lela ngithi wayisebenzisa sale minyaka emithathu akhuluma ngayo angayishintsha sekumanje-ke sekulahla kulast year noma ku-eli hayi kulast year unyaka usuzophela kwase kuthiwa sekuyisikhathi sokuthi ubuyele kuleya ngubo-ke manje ugqoke yona angithi umana akayena umfundisi kwenzekile la abantwana abangana uKristu uJesu mangabe sesifundisile esefuna ukuthi konke kupheleliswe abantu masebazile iqiniso sekufuna ukuthi baqala phansi abanye bafuna ukuyobhabhadiswa manje ngoba sebabonile ukuthi shuthi ngemuva kwenzakalanga kahle ngoba sesiyafunda manje ukuthi kanti kwenziwa kanjani uJesu usesho yena indlela ebefuna kwenzeke ngayo izwi lakhe shuthi ke amaKristu ahlangene-ke sekuyahanjwa kuyembhabhadisweni umana ngoba ebona ukuthi yena akayena umfundisi angithi ngokujwayele ukubhabhadisa abafundisi bese efuna umfundisi othile sihambe kuba ubhabhadisa abangcwele sibuye kuzo lezo nsuku uyabuya manje uMongcwele uthi uchithelana umsebenzi wakhe
ngoba yena yonke into uyinikeze yena ubefuna ukuthi njengoba ekhuluma ngaye kanjena bese kuthi konke akwenze njengoba yena ezwile okunye kubonile lokho akhulumayo. Kusho ukuthi ke lo msebenzi kwaba ukuthi ungcolile ke ngezathu ezithile ngoba abefundisi ngoba ekhulumile nangabe ukuthi abanye abantu banjani emabandleni. Futhi ngithatha umsebenzi wakhe wokuchithela futhi endaweni yena uNkulunkulu angafuni ngoba emabandleni bayakwenza kodwa umsebenzi kaNkulunkulu ungcolile endaweni ezithile. Ngokulandelayo sekuhlela umbhabhadiso kabusha wona la kade wenziwe futhi sesihamba uyobhabhadisa ke shothi bonke abantu ababhabhadise ngalelo langa baphindela wonke umuntu oyibhabhadise kudala ngendlela umoya ongcwele angafundisanga ngayo esebafuna ukungena kulo mbhabhadiso afundisa ngawo manje siyahamba mangabe silapha emgwaqeni silinde imoto le ngubo le yayibona iqhakaza inhlasi iqhuma umlilo mangabe sekhuluma wawukhona Mpumi ngikhona wayibonele mina noma ngingabona ngabakhona abanye abangcwele ababona iqhakaza inhlasi le ngubo iyakhazimula mangabe seyichaza uthi umlilo ekade ukuye namgcwalise ngawo ngoba nesezohamba ngoba iqhakaza zingena kumuntu nomuntu ngoba sila akugcinanga ke lapho mangabe kobhabhadisa nje kuhlezi kwenzeka imanga hayi ngoba kwakuyilela la ngakuphela noma esewuhendovile umsebenzi ngoba kube khona isikhathi sokuthi ngoba yena usezomthatha manje akufundiswa abathile kuwo wona amaKristu hayi abafundisi khona la ngaphakathi abazosala baphatha umsebenzi wakhe kuzohanjwa ngalo mgudu yena afuna ukuthi makuhanjwe ngawo. Umuntu usezomthatha awuchaze kahle angithi ngoba eke waveza ukuthi ngoba uNkulunkulu bebuza ukuthi iproperty yakhe uzoyishiya umphefumulo wakhe usuphunyuzwa ingoba izinsuku zakhe sezizophelela umamgumede ngoba nangalesi sikhathi ethi ubese hidesi labana ethi wacela uNkulunkulu ukuthi usacela ukuthi ayena emhlabeni naye athole intaba ephakeme la azomemeza khona lokukhuluma kade kukhulunywa lana zaphelela shuthi lezo nsuku uMongcwele ngoba yena uthi akasiphuli isithembiso futhi uhleze eqinisile wayesethi umnikeza extra time usemnikeza lesikhathi asicela angithi mangabe size emhlabeni uNkulunkulu isuke azi ukuthi sizophila sigcine la shuthi sasesifikile leso sikhathi kusho ukuthi bese ngahamba nje sekuphelele kodwa ngenxa yokuthi ucelile wamkhumbuza wathi uyakhumbula ngesikhathi ucela ukuthi nokuthi manje siuphila kuleso sikhathi esakhuluma lapho nje ke umvume sebezwile ke abanye ukuthi ukhona uhlelo lokuhamba kwami nami sengimbuza ukuthi inkosi sengikhathele manje ngiyacela phela umphumuze njengoba washilo wayesethi Zanele ingoba ngifuna ubhubhe namunye umuntu wayesethi angifunde Petru wesibili chapter 3 Petru wesibili chapter 3 verse 9 ngicela sesifunda ke mangabe sesitholile lapho ukukhulunywa ngokuthi inkosi ayilibali ngesithembiso sayo kusho ukuthi uqonda ungitshela ukuthi akakhohliwe ukuthi wayethembisa ukuthi uzomthatha kodwa ngenxa ukuthi akafuni ubhubhe namunye umuntu ingakho ngisalibele funda ke isihloko ubuya kwenkosi ngithi chapter 3 verse 9 ethi inkosi ayilibali ngesithembiso sayo njengalokho abanye bathi kungukulibala kepha iyanibekezelela ingathandi ukuba kubhubhe namunye kodwa ukuba bonke beze ekuphendukeni. Gcina khona lapho wasesho wathi Zanele baningi abantu abakwethukayo futhi bengathuki bona bethuka mina ngoba ngangithenga ngizokuthatha njengamanje nje bangasakuthathi nje baningi kabi abaninhlamba abantu abakuthuka ngazo wathi kodwa nje khona inhlambe engizivimbayo
ukuba singafiki kuwe ngoba ngifuna ukukuthatha sewuxabene nomuntu khona inhlambe engizididelayo ukuba sifike kuwe ngoba ngiyazi ukuthi lezo nhlamba ngeke zikwenze lutho ngakho ke kukhona abantu abakuthuka bebodwa wathi qaphela ungesaba abathuka wena bathuka mina ngoba bathi mina engiqamba amanga ngathi ngizokuthatha ngakho ke kungakhathazi abakhulumayo konke kungenxa ukuthi angifuni ubhubhe namunye umuntu angilibele ukuthi ngangithenga ngizokuthatha namanje ke ngifisa ukuthi ungibekezelele kusho ukuthi ngase ngiyaxola ngenhliziyo noma sithi hayi inkosi akwenzeke nje ngokuthanda kwakho njengoba namanje ngisekhona kanti ngilinde ubaba uZimali Mam Gumede nginombuzo la yabo ngoba uNkulunkulu uyakhala kakhulu uthi abantu bami bayabhubha ngenxa yokusola ulwazi. Siyathola abantu abaningi bayakhonza uNkulunkulu baye emasontweni. Uthini uNkulunkulu ophezulu konke ngokuhlabela abangasekho nangokuya ezinyangeni nangokuya kwababhulayo kusho ukuthi izangoma. Ngiyacela nje ukuthi ukusibeke esithombeni ukuthi uNkulunkulu ophezulu konke uthini ngalokho. uNkulunkulu ukhulumile cishe kaningana khona la eBhayibhelini ngamadlozi nano nje kusiqondisa ezintweni eziningi esingaqondi kuzo ngizocela nje ke sifunde khona sizokwazi ukuthi sizwe ngempela ngempela ukuthi uNkulunkulu ukubeke kanjani njengoba ethi yena uNkulunkulu onomhawe so akathandi ukuthi ube nomunye uNkulunkulu omkhonzayo ngaphandle kwakhe ke ukuze akubeka cacisele kakhulukazi njengoba thina abantu isikhathi esiningi singabantu abakhonza amadlozi nezinto eziningi uNkulunkulu angazithandi sizenza ezingamasiko ethu kulotshiwe lapha kuLeviticus 1:19 chapter 19 so qala kuverse 26 ukufunda ukuze sizwe ukuthi uNkulunkulu uthini ngalokho. Amen. Afunda Phumeni. Ifundeka kanje isihloko imithetho yobungcwele. Uverse 26. Aniyekudla lutho olunegazi, ningenzi imilingo, ningahloli imihlola. Aniyekudilinga amakhanda enu emaceleni, ungoni isilevu sakho emaceleni. Aniyekuzigcaba emzimbeni yenu ngenxa yabafileyo. Ningazilobi amabala, nginguJehova. Awuyikuhlambalaza indodakazi yakho ukuyenza isifebe, funa izwe lehlele ngobufebe, ize ligcwale ukonakala. Anogcina amasabatha ami, nihloniphe indlu yami engcwele, nginguJehova. Ningaphendukeli kwabanamadlozi nakubathakathi, ningabafuni ukuba ningcoliswe yibo, nginguJehova uNkulunkulu wenu. Wosukuma phambi kwempunga, uhloniphe ubuso bomuntu omdala. Umesabe uNkulunkulu, nginguJehova. Uma umfokazi egogobele kuwe ezweni lakini, anikumhlupha. Umfokazi ogogobeleyo kini uyakuba kini njengokuzalwa ekhaya phakathi kwenu. Umthande njengalokhu uzithanda wena. Ngokuba nani ngabafokazi ezweni laseGibhithe. NginguJehova uNkulunkulu wenu. Amen. Ngithokoza kakhulu ukuthi uNkulunkulu ukhuluma zonke lezi zinto esizenzayo. Isihloko mabe sasiqaphela sithi umthetho yobungcwele. Njengamanje silungiselela ukuphila okuphakade. Indlela uNkulunkulu afuna ukuthi sihambe ngayo iyona le manje ayilungisa ukuze sifike lapha ekuphileni okuphakade la sibekela khona ifa lokuphila okuphakade. Uma kubalwa zonke izinto esizenzayo amathathu nokuzigcaba nokudilinga nanokubiza abantu ngamagwerekwere egogobele endaweni yethu, zonke lezo zinto zi-wrong. Umuntu mangabe evakashile noma engowezizwe noma engowabezizwe endaweni yethu asifanele ukuthi simbize ngegama elithandwa yithina. Kuthiwa simthathe njengomfowethu noma udadewethu, simphathe kahle njengabendlu yethu.
kurongi kakhulu ngoba masebeqinisweni ngempela masuthatha ukubheka ibhlungu impilo yokuphila uzikhunjuzwa ukuthi wena usiye nowaleyo ndawo nakukujwayelekile nje nangevelo nje molokhu ukhunjuzwa ukuthi wena usiye nowala ekhaya ugcina ungakhululekile uzibona ukuthi ngempela ngiyakhishwa kulomndeni noma angibelongi kule ndawo ngaso sonke isikhathi kuko konke uNkulunkulu esakhuluma kanje thina asifanele ukuthi sisicwasane ngamanye amazwi ngoba lapha la siya khona siyohlala ndawonye sonke lobo buye ufuna siqalela hayi siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngoba nje lapho enkulumeni kaMama ukuthi akufanele sicwasane kukhona ivesi kusengiphohle ukuthi likuvesi bani elithi ungamthanda kanjani uNkulunkulu kodwa usahluleka ukuthanda umzalwane wakho ohlezi naye ezweni. Yazi ukhuluma into ejule kakhulu uma usho kanjalo ngoba izwi likaNkulunkulu angithi lithi asibe ngcwele Masithandane. Sithandane uma ungekho ngcwele ngeke ukwazi ukumbona uNkulunkulu ngamanye amazwi kusho ukuthi uthando lihamba phambili Luyisibopho esipheleleyo sokukholwa isona sibopho sokugcina nesokuqala uthando ngaphambi kokuthi ukholwe. Siyambonga uNkulunkulu ngiyabonga kakhulu ukuthi la asikhuluma ingqondo yethu kodwa konke sikuthatha ezwini kaNkulunkulu ngoba kusemqoka ngempela ukuhlukanisa phakathi kwengqondo yethu nezwi likaNkulunkulu. Amen. Babudlamini umbuzo wakho ukulandela uke wakhuluma nangamadlozi. Ngithanda ukuthi sibuke amahubo 106 verse 28 usicacisela ngamadlozi. Amen. Kufundeka kanje. Bazihlanganisa noBhali Peori. Badla okuhlatshelwe abafileyo. Bamcunula ngezenzo zabo kwabhoboka isipho phakathi kwabo. Livesi lisikhombisa ngokusobala ukuthi uNkulunkulu akathandi sidle okuhlatshelwa abafileyo. Uzothola umzalwane nesifo esingapheli uyakhulekelwa kasindi kanti ingoba udla izinto ezihlatshelwa abafileyo. Uma siya kwabaseKorinte bokuqala chapter 10 uyakhuluma futhi kabanzi lapho uNkulunkulu ngokuhlabela abafileyo. BaseKorinte bokuqala chapter 10 verse 20 uthi kodwa ngithi lokho okuhlatshwa ngabezizwe bakuhlabela amadimoni ngabakuhlabela uNkulunkulu. Kepha angithandi ukuba nibe nenhlanganyelo namadimoni. Ningesiphuzi isitsha senkosi kanye nesitsha samadimoni. Ningelihlanganyele itafula lenkosi kanye netafula lamadimoni. Kumbe siyayivusela inkosi ulaka na kanti sinamandla kunayo na. Leli listatisela ngokusobala. Ngiyazi abantu abaningi bayabadideke thina abantu abamnyama sithanda ukukhonza abafileyo bese bethi kambe nina amakholwa nithi abantu abafile bangamadimoni. Asisho ukuthi abafile bangamadimoni. Kodwa idimoni elizenza umuntu oshonile. Hallelujah. Idimoni eliza kuwe lifana nomkhulu wala ekhaya. Idimoni eliza kuwe lifana nomuntu osashona ukuze wena ucabanga ukuthi uyena. Kangangokuba bangakubekela ngisho imali la ucabanga ukuthi ukubekela kanti anamali yena ule eHides uyahlupheka. Njoba sike sezwe eqaleni ukuthi bahlezi abagqokile uSathane ushutha leso sithombe bese umbona wena elambile engagqokile kanti idimoni eliletha leyo nto. Uma kuthi uhlabela ofile ngoba vele ngeke avuka zodwa uhlabela idimoni. Hayi kodwa ngoba sithi abantu bangamadimoni uhlabela amadimoni. Ngakho ke kusemqoka ukuthi wazi ukuthi uma uNkulunkulu engake amvuse ambuyise lo muntu wena ozobe uqala ukubaleka kodwa uthi uyamhlabela. Bese kuzoba khona ke inkinga yabazalwane etholakala kwabaseRoma bokuqala uchapter 1 sifunde ivesi lokugcina uvesi number 32. Uthi abathi besazi isimiso sokulunga sikaNkulunkulu sokuthi abenze okunjalo bafanele ukufa abenzi lokho kuphela kodwa babuye bavumelane nabakwenzayo. Sinenkinga ke abazalwane abathi cha mina ngikudla okuhlatshiwe kodwa hamba ayolekelela ekhaya
usho ukuthi uhambisana nabakwenzayo athi cha mina ngoba ngikwenza ukuthi kodwa ngizokulethela ingane yami ezokusiza ngokwenze njalo uhambisana nabakwenzayo kusho ukuthi ngamagama uyojeziswa ngendlela efanayo nalo ohlabile wadla ngoba wena uhambisane naye. uRoma 1:32 kubeka ngokusobala ukuthi akufanele sihambisane nabantu abenza into ephambene nefunwa inkosi uNkulunkulu usomandla ophezulu konke. Amen. Haleluya. Siyambonga kakhulu ngendlela esimanga bamtsibani uNkulunkulu ngencazelo yakho. Ikakhulukazi la uma uthi abantu abahlabayo baye bakhala ukuthi thina esikholwayo sibiza abantu abangasekho ngamadimoni. Cha, akunjalo. Amadimoni njengoba usuchazile abantu abangasekho abasekho bona. Asisho kubona ukuthi abawona amadimoni balele bona bazovuka makukhala icilongo. Mhlambe sebengathi abantu mabethola ithuba baye lapha kumshumayeli 9 kusukela ku verse 5 kuya ku 6 la uNkulunkulu ethi ukuthanda nokuzonda kumuntu ongasekho akusena sabelo phansi komthunzi welanga. Yabo. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bamtsibande, siyambonga ngendlela eyisimanga. Okunye futhi bazalwane okuphazamisa kakhulu abantu abakhonza uNkulunkulu ukuthi uma umuntu esebeke itshe kuzibe nesikhathi ukuthiwa kuyokwambula itshe kuthithwe izimali kuze kube nenceku yenkosi umfundisi ahamba ayoshumayela kusibuyisela kuleli avese besifunda kulona amahubo no6 kuhlatshiwe kwahlatshelwa abafileyo kanti uJesu wathi masizikhalele thina ngamanye amagama sikwazi ukukhalela umuntu osedlule ngoba kwakona lokho kwenzeka abanye bagcina sebenenyembe sebekhala sebethi bamkhumbula umuntu washona kanti thina emhlabeni asinaso isikhathi sokudlala sinesikhathi sokukhonza uNkulunkulu odlulile usekugijimela ibanga lakhe wayiqeda indaba yakhe indaba isisele kuthina esiphilayo angimelani nokwenza itshe ethuneni lomuntu ngoba kuyindlela yokwazi ukuthi usibani ulele la kuyindlela nje yalokho kodwa hayi ukuthi kufanele kube nenkonzo usathana ukufihla ngegama lenkonzo ukuthi asingaboni ukuthi sesikhumbula abafili singaboni ukuthi sesiyabahlabela abafili kanti lokho akukhona okwabazalwane umzalwane kufanele abhekane nempilo yakhe ukuthi uhamba kanjani phambi kaNkulunkulu ngoba ngelinye ilanga wonke umuntu uzoma azilande ngawonke amagama wakhulumile nangayonke impilo yakhe phambi kwesihlalo sokwahlulela. Haleluya. Siyambonga uNkulunkulu. Khona mhlawumbe omunye ofisa ufaka phakathi sogwena abantu Nkosi. Musothi uzokumela ngayo yonke into yenziwe. Manje ngiyabheka ukuthi umuntu ozoqhubeka lapho uzokwenza kanjani. Ngoba uzobe sazi kahle. Kakhulu. Mawuzimela. Ngasibe sabakhumbuza ukuthi njengoba yasho Inkosi Jesu mayevuka lo muntu ubona bazobaleka bambaleke. Ngiyabonga ukuthi usuza khona ngapha la mamgumeli ngoba engathi clear kakhulu le nda. Omunye imbuzo ebenginawo yasengilalelile abafundisi abaningi nabadumile umhlaba wonke. Kuyasho ukuthi ngempela uNkulunkulu akayi ngokuthi udume kanjani noma waziwa kangakanani uya ngokuthi izwi lakho lishumayela linje ngoba linjalo yini. So engizama ukusho ukuthi esengikuzwile kulabafundisi abanye bathi asekho isidingo sokuthi sivume izono ngenxa yokuthi Inkosi uJesu yasifela izono zethu vele sezathethelelwa. So ke thina nje okwethu ukuthi si enjoy lo musa Inkosi uJesu yasenzela wona uNkulunkulu yasenzela wona. Uthini kulokho mamgoma? Okay. Ngizocela nje ke sifunde isihloko kwaba seRoma 6 isihloko nje kuphela ukuthi kufanele sikhumbule ukuthi uNkulunkulu akasenzeli umusa ukuba sihlale ebonini. Umusa ke kusho ukuthi into engeke ukwazi ukuyikala ukuthi ingakanani. Futhi umuntu kufanele ukuthi akwenzele ngokuthanda kabani. Owenza umusa uyena ozibonelayo isidingo sesikalo solo umusa kwenzela wona. Haleluya. Ngakho ke uma khuluyela ngicela sifunde nje isihloko kuphela. Kwaba seRoma chapter 6 isihloko sifundeka kanje.
uNkulunkulu akasenzeli umusa ukuba sihlale esonweni kodwa ukuba sinqobe isono simkhonze ekulungeni. Ngakho ke ngeke uzukwazi ukunqoba isono ungazange uzusicebe. Kukhona izwi kaNkulunkulu futhi khona la eBhayibhelini elithi uSathane kufanele semdalule. Uma ngabe angaqhubeka. Uma ngabe kuukuthi ngempela asisezuzivuma izono sizohlala sazi ukuthi sithethelele singazaze sizivume ngababazi singamdalulanga umubi ukuthi usenziseni ngaphambili. Sifana nabantu abenza umsebenzi kaNkulunkulu emsebenzini phezulu kwemisebenzi efileyo ngaba mase sibeka ifoundation phezulu kwemisebenzi efileyo. Lisho kanjalo futhi izwi kaNkulunkulu ngabe siqhubeka nokulifunda lapha ngicabanga ukuthi cabanga abaHebrew 6 la ngikhuluma khona njengamanje. Ngakho ke asikwazi ukubekela imisebenzi kaNkulunkulu emsebenzini efileyo. Kusho ukuthi kufanele siqale ilungiswe impilo yomuntu. uNkulunkulu abese faka ifoundation yakhe ngoKristu uJesu esusela ekuthaneni usuqalwe nje phansi. Ke uma ngabe sibheka lapha kuJakobe 5 verse 16 lithi izwi kaNkulunkulu vumani izono komunye nakomunye. Kusho ukuthi izono ngempela uma ngabe uNkulunkulu ethi iziphunga elibi angizwisa lona. Uma kuukuthi wena ke umuntu ngokujwayelekile uhlala nesimo esifana naleso endlini kodwa futhi nakhona lo muntu owenzile lokho okungcola ekubekile la yena engathi eqhubeka egeza engakususile lokho okungcola. Umuntu ongenayo nohlezi la uyalisa iphunga noma unusugezileke wena manje kodwa ngithi ukungcola kwakho kulokho kuphambi kwakho noma kulokho uhleze eduze kwakho. Kusho ukuthi ngamazi akusizilutho. Ma ethi vumani izono komunye nakomunye akasho ukuthi futhi hamba uyohlala phansi esontweni noma akuthiwa ke